umsukele nje umbonga ukuthi ubonga athi uNkulunkulu ubonga ngithi hayi ngibonga ukuthi uhlala ungisapply ngomoya noma ngisekameleni noma uyangilandela noma ngikuphi ngilandelwa oxygen you make it available everywhere. Ngiyabona ukuthi niyangizwa nokushaya kwenu izandla kune faith phakathi. Umbongo ubona kuzokwenzakalani. Kwesikhathi umbonge wenze lento ekuthiwa sacrifice of praise and thanksgiving. La umbonga khona singekho isizathu esibonwa inyama yakho ukuthi umbongani makunje. Uthi ngizombonga ke Sathane anyhow. Ngizombongela lokho ukuthi bathi abantu uphi uNkulunkulu wakho sengiyambonga ngimdumisa futhi akekho njengawe uThembi. Ubona ukuthi kuzokwenzakalani. Amsukele lapho. Ubona ukuthi kuzokwenzakalani. Umbonga amehlo uthi ayabona, umbona kuzokwenzakalani. Izandla zakho zisasebenza, asikho kanje isandla sakho sisebenza kahle. Sike zitsha siya ayina lesandla. Mawuqeda uthi Father I thank you. Bayifisa abaningi abanye banemali kodwa base ICU. Imoto inkulu, imoto ka 2 million kodwa akwazi ukuyishayela. Ngoba ushawe i-stroke. Uyakethemisa uzombonga uNkulunkulu umbonga. Umbongele lokuvula impompi nje kuphuma amanzi uvula impompi. Ngoba abanye bagijima indawo ezinde bethola imigqomo bewukha amanzi nakhona bafe ukuthi wasephelile. Wena uvula impompi ekhaya. Ungambongi ngoba sekukhona ikhokho ukuthi ngicela sibonge. Awubonge namanzi lawo ngoba yikho le khokho ngaphandle kwalamanzi. Yebo. Mbongi. Futhi kuzwakala kahle mawuzombonga ngathi khona ezikushayayo. Putshukwe khona kulezo zinto. Zimangale nazo ukuthi ubongani njengoba simcindezela. Ngeke zikucindezele isikhathi esithu ubonga. Akahlalanga uLazaro ethuneni uNkulunkulu uJesu esebongile. Wathi ngiyabonga baba ukuthi ngizwile bengazi ukuhlala ungizwa njalo ngiyabonga. Akabonga ngoba esengaphandle kwethuna. Wabonga nje lapha phakathi. Akabe sasho ukuthi Lazaro vuka, wathi Lazaro phuma. Uvuke nini ngesikhathi ethi ngiyabonga baba, ngiyabonga. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Nangemkhuleko yenu esigcinile. Siyaphila si right bazalwane. La sikhona sen represent la sikhona. Siyabonga kakhulu. Sisemi kanjalo bazalwane Mongcwele ecindezelela indaba yokuthandazela izwe lakithi eSouth Africa especially kule nyanga kaJune noJuly. Yamona uJune noJuly. And besides that unyaka okhetho lo. uNkulunkulu asisize ngabantu benhliziyo yakhe. Batholakala emadolweni abantu abazokhethwa uNkulunkulu batholakala ngesikhathi esiguqile esithandazo. And in South Africa, let me be frank to you. In South Africa, iyafunwa emkhathini. Kunombango omkhulu njengoba kwakubangwa isidumbu sika Moses. Ingilosi kaNkulunkulu nengilosi kaSathane behlwithana ngesidumbu sika Moses. Injalo South Africa kuyahlwithwana umbuso obumnyama nombuso wasezulwini. uNkulunkulu ubhizi uthi this is my land. This is my land. But noma uNkulunkulu angakusho lokho uma thina esihlala kulelo lizwe singakhuleki. Nikhona nezinto uNkulunkulu ayibekela ukuthi ziyokwenzeka uyozenza amasithandaza. Ezinye uyazenza noma singathandazanga. Ubona okathandazela uphuma kwelanga angithi akekho.
Baba ngiyacela namhlanje ilanga lingaphumi late futhi liphume namhlanje Nkosi yami. Wakwakuthandaza lo mthandazo. Izinto uNkulunkulu azenza ungathandazanga. Kodwa kukhona ezabekela ukuthi lezi angeke noNkulunkulu azenze ungazange uthandaze. Ngeke azenze ungazange uvume. Ingakho kunabantu abayesogweni kodwa bethengwe ngegazi uJesu bafele kodwa bayesikhogweni zange bayivumi ioffer. Baya uNkulunkulu engathandi akathanda ubhubhe namunye abhubhe lezonweni zakhe noma engathandi kodwa bakhona abayayo. Now indaba yezwe ke esihleli kulo ukuthi silithandazele as ambassadors, as intercessors, as priests, abapriest abantu abangena kwingcwele ngcwele on behalf of other people. Sithandazele izwe. A healing of the land is in the prayers of the saints, not my politicians. Forget. A healing of the land is in the prayers of the saints. And these 2 months, kufuneka standards umthandazo kathiwa i-chain makubiza ukuthi standards chain prayer. Yabona? Standards umthandazo around the clock. Uyazi ukuthi uyavuka ngo-12, uyathandaza up to 1 o'clock, omunye aqale ngo-1 to 2, omunye aqale. Usathane kuvutha umlilo ngapha nangapha ngoNkulunkulu. ISouth Africa uNkulunkulu akafuni nayo. Ngicela unitshela uNkulunkulu akafuni eSouth Africa. I-hope ye-Africa. And kufuneka sibambe ukuthi we are the nation ethandazayo mayicula what you call national anthem. Sithi Nkosi sikelele iAfrica. Malphaka I used to have a question. Yiphi le Nkosi ekuthiwa ayisikelele iAfrica? And si South Africa kodwa masithandaza sithandazele iAfrica. See South Africa. Kodwa masithandaza sithandazele iAfrica yonke. In our national anthem. Now uNkulunkulu wangiphendula ngokuthi yazi le Nkosi abayithandazayo kulomculo. Bathandaza uJesu phela. Emakhosini onke akhonzwayo. Kodwa bathandaza uJesu. Ebesethi uMongcwele, let me show you ukuthi uJesu labamthandazayo bengaqondile. Yabona le ndawo bayikhipha ethi yehla moya yehla moya. Yes. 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 And yes. Sithanda i-national anthem yethu inesprofeto phakathi. Wayesethi uMongcwele ke ngoba uthi yesoka wayekumoya eqamba leli culo. Wayekumoya. Wayesethi uMongcwele uyezwa ke njengoba kuthinta indaba ka yehla moya. Angithi ngiright mangithi yehla. Woza moya noma uyehla. Isho phela cacisana. Yehla moya. Awukwazi ukhomba enye inkosi kulamakhosi akhonzwayo busuyihlanisa noMongcwele. Munye kuphela emakhosini okwazi ukuthi mayibizwa munye kuphela othi mayibizwa ahlanganiswa noMongcwele. Abahlukani vele ukuthi ithi le Nkosi umoya wenkosi uphezulu kwami yabo umoya wenkosi uphezulu kwami benza nje. Ingakho enguKristu unguKristu because uanointiwe. Manje ke let me prophesy over your life right now over here. Let me prophesy ukuthi uzobuya lo yehla moyingcwele njengoba ikhishiwe nje uzobuya nise ningibambe ningibuze. Uzobuya namoyingcwele uzobuya. Bese singena ngeSuthu sithi Murena Buluka Sichaba sa Yesu. Still, it's a continuation of prayer. Le party yesingisi nesibhunu yayenzelwe ireconciliation. Ukuthi ingene ukhombisa ukuthi asicwasene. Besifuna nje ulingana
ngokwamalungelo kodwa okwesonke singama South Africans. But into engiyibona in near future kuzoba la imthandazo nje. Kunkosi sikelela sime ngoMorena Buluga Sechaba sayesu. Ngoba lapho we are praying directly to God. Kuthiwa ufeditse dintwa lamatswanyeho dintwa kusho ukuthi uphelisa izimpi. Yabona kusezwini ukuthi sihlale ngokuthula uphelisa izimpi nokuhlupheka. Morena kusho ukuthi uMorena ule oyinkosi ngale. Uyaphindwa phakathi naphakathi khona uMongcwele ngale inkosi ngesixhosa noma ngesiZulu ngala uMorena ngesisuthu phakathi naphakathi uMongcwele ehla. Bengizwe so kufanele siyiqule la sishayela phana unkosi sikelela sifaka sehlisa uMongcwele la. And then bese sithi ngesisuthu Morena Buluga. Ukubuluga kusho ukusindisa isizwe. Phephise sisinde isizwe emadimonini afuna lelizwe afuna igazi abathakathi nayo yonke lona. Oh! We are a blessed nation ngokuba sibe ne-national anthem ebizwa uJesu. Uyangena ezulwini ngokuthi nje uJesu uyinkosi. Yeah, lithi iBhayibheli siyakholwa ngenhliziyo kube ukulunga bese siyamvuma ngomlomo ukuthi uyinkosi bese siyasindiswa. Manje sivumelana lelizwe ukuthi onke amadola ogoba nezizwe zonke zivume. Sesiqalile thina eSouth Africa siyamvuma ukuthi uyinkosi. Ongamqula ngoba ngingizwa ngathi khonto egijimayo. Jesus Christ. Yeah, khonto egijimayo. Osisikele liya Afrika. Yes, Lord. Pagani supho dolwayo iswa bita. Yes. Daso sigelela Kosi sigelela Tina lusapho Morena Uluga Sechaba sayesu fedise isedinse imatswe Morena Uluga Sechaba sayesu fedise dinse imatswe Morena Ulugasi uferise imatswe usibuluge Sechaba Sechaba sai Secha
South Usibuluke Usibuluke murena Sicha Shabasahe Yesu Sicha South Africa Yes Lord Usibuluke Sibuluke murena Sicha Chabasa Yes Sicha Sa O Samoya Samoya O Samoya O Samoya Aguben Shalom Aguben Shalom Agu Ube Tunapagate Ube Pagate Usogube Ube Pagate Asakataka Prakaka Soko Aguben Shalom Siatandasa Uben Shalom Uben Shalom Uben Shalom Ube Pagate Usagube Ube Pagate Usagube Pagate Usagube Pagate Uben Shalom Uben Shalom Uben Shalom Sakata Prakaka Soko Prekekatoya Uben Shalom Ube Pagate Jesu Ube Pagate
Ataraka seke kakakaka. Ataraba sobre kataria kaba. Ali kataria kaba sobrakaya. Irikaria kasataria kabaya. Karakataria kataria kababa. Katataria kataria kaya. Aparia paria kataria. Otoria kata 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 kata. Kusata kaba bariaka. Kataria kataria. Utapakata kaya kaya. Itiria kataria kaya. Urikataria kasoto braka. Kapatataria kaya. Ataria kataka. Kupataka tariaka. Utakata koriaka. Usakata. Urabasoto. Utakata. Ukasata. Itapaka. Itakata. Itakusata. Iketekeria. Isaka. Itebleketa. Iteka. Ikata. Isata. Ikatoto. Itiplikata. Itoria. Itoria. Esekete. Ikata. Iprakatata. Itablaka. Isaka. Itekete. Itubrakata. Iseke. Itakatata. Itoria. Iseke. Itebra. Itata. Ikata. Iteka. Isata. Ibraka. Etekata. Itokusa. Etekete. Kusakata. Eteke. Utata. Uraka. Usata. Urika. Oseke. Bebekete. Itata. Otakakaka. Isata. Osoto prakatata. Bless this country, we pray. Olaba shada baba yata. Oraya. Ataya. Osadaya. Otatataya. Otebrekaya. Elebe shada baba ya. Olaba shada. Amen ilgaches. Amen ilgaches. Siltubela guweneniswe. Amen ilgaches. Sugan shoge kandayan. Amen ilgaches. Amen ilgaches. Sikrita magrebo mnyama. South Africa amen ilgaches. God does got Satan. Amadebo got Satan. Ayakula gisa. Ekama ilgaches. Ekama ilgaches. Ekama ilgaches. We are Musa. Ekama ilgaches. We are Musa. Shata kata kata. Rokotata. Rakata. Kasute. Karakatata. Korikapata. Oshade. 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 Every corner. Every street. Every city. Oshade. Oshade. Katata. Koraka. Katata. Koraka. Katata. Koraka. Katata. Korata. Katata. Korata. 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 Amen. Katata. Thank you, Jesus. Katata. Hallelujah. Korata. Thank you, Jesus. Come on, get it. Come on, Namata. Come on, get it. Come on, Namata. Amen. Come on, get it. Amen. Belino. Yes, we let you. Belino. Yes, we let you. Hallelujah. Karata. Amen. Karata. Karata. Hallelujah. Thank you, Jesus. We bless your holy name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jesus is Lord. Jesus for Africa. Africa for Jesus. Jesus for South Africa. South Africa for Jesus. Your will be done in South Africa as it is in heaven. Oh, my Jesus. Hey. Hey, Jesus.
Hey, Jesus. Kara Shadabasande. Yeah. Jesus. Hallelujah. Yes. Hey, Jesus. Hey, Jesus. Hallelujah, Jesus. Amen. Hallelujah. Jesus. Woo-hoo-hoo-hoo. Jesus. Jesus. Hey. Tadas. Woo-hoo-hoo. Jesus. Sakatarabasanda. Urabo shandora salala. In Jesus' mighty name, we bless your name. Jesus. Woo-hoo-hoo. Jesus. Many. Hey. Jesus. Son of Shakara. Jesus. Jesus. Gatos Maradona. Hey, Jesus. Jesus. Woo, Jesus. Hey, Jesus. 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 Hey. Hey. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus.
Jesus. Jesus. We bless your name. We praise your name. We praise your name, Lord Jesus. Jesus. Zero. Ashaya izandla si umoya wethu moya. Ashaya izandla sonke bazalwane. You can be seated bazalwane emkhoneni benkosi in the name of Jesus. Amen. Can you greet your neighbor and say, peace be with you? Shalom, if you like. Wenze njalo nje kanjalo. Yes, yes. Asibingelele umphathi wohlelo Baba Sipiya, sibingelele obaba be-leadership bakhona, siyambonga uNkulunkulu ngabo. Sibingelele abasambele, izangala Baba Simelane, ozangala. Oh, ugatile. Oh, okay. Hey, sihlolishiwe namhlanje. Sinobaba Simelane, sibambisene naye kakhulu emsebenzini kaNkulunkulu. He is an asset in the kingdom. Uyisibusiso esikhulu. uNkulunkulu uhlale sithanda ukuthi asicinele yena. Usathane sidala emzama lokho nalokho bengathi emzimbeni akaphatheki kuba unless it awungeke umtholeke loyo. uNkulunkulu siyabonga ukuthi ukhona. Can we put our hands together? Awume ngezinyawo bakubone weSimelane. Hayi uNkulunkulu uzokugcina nje futhi wena unenhliziyo kaNkulunkulu. Ungesabi lutho emhlabeni nje kaNkulunkulu. Ngicela nje ungasabi lutho, ungethuswa yilutho. Une-assignment strong kakhulu for these last days. Ozala umoya ngcwele kungaze ngikhohle. Nangu umoya ngcwele ethi woza Simelane, ubeke izandla egama lika Jesu. Oza kubeka izandla uNkulunkulu akusebenzisa ngamandla. Ibandla limi ngenyawo, simele ngezinyawo. Ibandla limi ngenyawo. Jesus. This is the special day. Buzele lokho nje. But special appointment umoya ngcwele we encounter engasuka phansi. All the enemies that are facing your life, they will be disappointed. It won't whatever. Jesus.
So uDavide would anoint me, Lord, with fresh oil. You are anointed, man of God, but today you're going to get the fresh one for 2026. Father, in the name of Jesus. That anointing, double anointing, fresh anointing for the ministry to this continent, not only South Africa, but to this continent as a whole. You are raising a man that will turn the world upside down. In the name of Jesus, at his age, Lord, you are revisiting him. You are rewriting his history with your mercies and your grace. In Jesus' name, from the crown of his head to the soles of his feet, you are anointing this man. Jesus Christ of Nazareth. Nkulunkulu namhlonke siyabonga ngaye umvusile ensukwini zokugcina. Bona namhlonke uyala ke naye. Your prophecy concerning his life is stronger than enemies that he's going to face. Father, we thank you and we bless your name for this vessel of honor. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Jesus. Singahlala phansi ke bazalwane, siyabonga kakhulu i-cooperation yenu yamangalisa. Thank you. There's not much engisazoyisho bazalwane. uNkulunkulu sethatha indawo. Ngiyacela ke cele xolani. Siyayiphinda le ngoma Sunday. Kodwa kufuneka siyipractice ke manje. Uma kubiza siyiguglishe sizwe ukuthi originally ibithini sihambe ngendlela yakho. Umoya ngcwele uyayicela. Singena uNkosi sikelele Murena yehla umoya ngcwele makube njalo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Our country actually is undergoing labor pains. Ibandla izwe lakithi lesi labor ward, new things are going to be born. But through pain, the transition ayenzeka lula. But something is going to be born. God has a special purpose for this country, South Africa. Akavumi nayo. Asimphelezele uNkulunkulu, simsupport uNkulunkulu ngokuthi izwe. NoMkulunkulu esinikile izwe ukuthi singahlala kulo ngokuthula. But we have to fight our battle into that land. Yeah, we have to fight our way into possession of that land. Yeah, he will remain owning the land. Tina we possess the land. Come on. Ungadansa madimoni lokhu. Uyabona nje singamnciphisi, singamlimit uNkulunkulu. Ke kuvaleke kuze kuvaleke namathaveni. Ngenxa ukuthi kusiliswa abantu in great numbers. Yeah, sithandaza njengo John Calvin or John Knox or John Wesley ababethandaza babamba idorobha lonke balibambe kusweleke ama-factory ogwayi notshwala aphelelwe ama-customer ngenxa yokuthi the whole city has been seized by the power of the Holy Spirit. Ayibuyeke lo mvuselelo. Ayibuyeke lo mvuselelo leyo. Asizodlala amadimoni. Ngifuna abantu mina bazothi enough is enough. Yabo? No. I'm not going to allow South Africa to be under siege. No. Usaba uhambe ebusuku. Ayizokwenzeka kanjalo. Safika epoint ngo2013 ungahambeke ebusuku epoint. Sathola incwadi evela police station ethi selokhu ifikile lemvuselelo noma demon ayelwa nje kodwa selokhu ifikile lemvuselelo official ene letterhead yase police station. Ithi sibonga ukuthi selokhu nifikile abantu bayihambele ebusuku nje ungenzeke lutho nje kebe ngokuphelile. We can do it again. I say we can do it again. Yeah, with a higher degree this time.
So umthandazo wokuthandazela izwe awupheleli la ekhaya siyathandaza. Makubiza ukuthi kube khona i-chain prayer njengoba kade ngisho. Yani organizani ukuthi mina ngiyaqala ngo-12 ngiyaphela ngo-1 wena uyaqala ngo-2 uyaphela ngo-3 usathana athi ugijima ngapha kunomlilo athi uya ngapha kunomlilo abantu ayike simsuffocate. I say simsuffocate. And singagcini lapho lithi iBhayibheli bathi bese beqeda ukuthandaza umongculo wabehlela bashumela izwi ngesibindi. So kusho ukuthi akwanele ukuthi sithandazile. We must plunder hell. Abantu abayesogweni banciphe and populate heaven. We have been given the keys, all of us, as long as you are a believer in the Lord Jesus Christ. Nomungakawazi amavesi fakaza ukuthi uJesu kwenzeleni. Ngoba uyanqotsha uSathane ngezwi lobufakazi nangegazi lewundlu. Uyabona lento ubufakazi bunamandla kanani? Buthekeliswa nelokhuzana bubalansiswa negazi. Bamnqobile ngezwi lobufakazi nangegazi lewundlu. Uyabona ufakazi bunjani? Yes. Uthi ufakazi bubafafaza ngegazi at the same time. Yeah, it is the season for that. Ave mnandi ave yenzeka kalula into ye season. Into yenzeka ngesizini and uNkulunkulu sesivusela abantu bakhe bala abanye bakhona la baveva nje bakhuluma nabo. They will turn this world upside down. But they are here, men and women, they are here. Bavutha umlilo. And abalali bayathandaza bala endlini. Asibajoyini. Asibe sethimini uNkulunkulu ayisebenzisayo enzuku zokugcina. Iba part and parcel of the global move of God. Nyangezwa bazalwane. It must never be church as usual. Look what has happened right now. This is not church as usual. I say this is not church as usual. We have to learn to flow with the Holy Spirit. Sibandla likamoya singabi ibandla likamoya ngelabel. Kodwa sibe ibandla likamoya ngeexperience. Ngiyayizwa lento isemathanjeni yavuka. Yeah, ngiyakholwa ukuthi uyayizwa nawe. Njengoba kade sicula nje leculo sithandaza ingilosi ukucaphune wonke lo mthandazo. Uyimpepho phambi kaJehova. Obana but I'm ready, Lord. I avail myself. Obana but I'm ready. You can use me. In signs and wonders and miracles, I'm there. Whatever cost it may cost me, but as long as it is your will, I'm there for you, Lord. I'm there for my country. Siyamphupha uSathane silibamba kuyimpondo njengomphongolo sibamba lelizwe ku four corners of this country. Siyalibamba silinika uJesu uthi you are the Lord of this country. You are the Lord of this country. You are the Lord of this country. In Jesus' name. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ukuba khona kwenu. Sibingelele ibandla lonke likhona. Sibingelele nomama wethu Mama Hlaba, my sweet loving wife. Yeah, hey, this woman. So siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. I would like to say a word of encouragement. Noma ngithi appreciation. uPaulos uthi njoba nilalele ngikhona kakhulu mangingekho. Sebenzana ukusindiswa kwenu. Kakhulu mangingekho. What I've noticed ukuhlangana kwenu kanje anibheke ukuthi ubaba noMama Hlaba ukhona yini. Niza ngoba kumyalelo nize enkosini anizange ngabona. Sanishumayeza uJesu uyena oyifoundation. Uyena oyinhloko, uyena umnikazi webandla. Masiza la size kuye. You see? Thina asishumayezanga thina sishumayela uKristu. Okuyena akufanele nibe imiliselwe kuye. Nakhelwe kuye. Nibe ngamagatsha akhe. Abe umvini yena nina niba ngamagatsha. So siwumndeni wakaMahlaba sibambene nezulu siyabonga ukuthi niyakhonza noma singekho nibe nje. Siyabonga lokho. And siyabonga lokho. Ningakuyeki.
uzoba nesibhoco sokungezi kanti you are missing out izinto kade uyithandazela for the past 3 years. U-Uber wasezulwini ingilosi zizenempendulo kanti awukho wena ngalolo suku. Akunishayile izandla ngaleyo nto yokuthi kanti mina siyabonga. Anazi ukuthi nenzani kithi, angazi kumoya ingcwele ke mo, kodwa nje thina siyambonga uNkulunkulu ngani ukuthi ningasibeka endaweni kaKristu. Nisibeke endaweni yethu uNkulunkulu asimisele yona. uKristu nimbeke yakhe indawo, abe inkosi, abe umnikazi waleli bandla. Nihlangane egameni lakhe, not egameni likaMahlaba. Uzoba ngowenani. Uma ababili nabathathu behlangene egameni lami, ngikhona lapho ngoba ubukho bakhe esikufunayo. Maye khona kubukho bakhe benza izinto. Athi uDavid noma ngihambe esikhondweni ngoba wena unami ukhona. Akakasho ukuthi wenzani, usathi nje ukhona. Uyayibona lonto. So keep it up. Your coming here is the way of working out your own salvation. You are working out your own salvation. Khuthalela ukuhlangana njengomkhuba wabanye, nikukhuthalela ukukhonza inkosi yamakhosi. Sibonge kakhulu obaba be-leadership, siyabonga kakhulu bobaba, siyancancosa kakhulu. Sikushilo lapha eVereleni, sithi sikuphinde phambi kwabantwana, uNkulunkulu anibeke kubo ngomoya ingcwele. Ibandla lakhe asithengelwe lona ngegazi, nibe oTimothy, kithi masingekho nibe khona, niwuphathe kahle umsebenzi, futhi nikhombisa ubunye, ningabiyeki. Ngoba ngazi nifuze bani. Niyenze yonke into ngepeace, ngothando. Yabo. Nje into esiyibukayo, siyi-observayo kini bobaba. Siyambonga uNkulunkulu. I was emotional ngesikhathi ngikhuluma eVerelem, ngesikhathi ngikhuluma ngani. Ngithi na ngenhliziyo sasingazi ukuthi uNkulunkulu usinike leadership efana nani. And nobaba uKhumalo nimnikile indawo yakhe. And this man is a very humble man. You deserve your honor. Brotherhood, ngiyayicela nje ukuthi ingapheli brotherhood. Nibe i-team kule leadership uNkulunkulu anibeka kuyona. So we'd like to thank God for you, bazalwane. Keep it up. Anenzeli Mahlaba, ngikhohlweni nje ngathi akekho. Kodwa anenzeli umnikazi webandla. And he will say, well done, good and faithful servants. Kuyasithobisa ukubona abantu abanjengani bekhonza ibandla kanje, noma singekho singabi nalo uvalo. Ningabi nawo umoya uAaron. Sithi siyabuya sekhonza uyithole la. Sekukhuluma into esingazange sifundise la. But now you have kept umsebenzi kaNkulunkulu. Siyazizwa indaba noma singekho siyazi ukuthi kuhamba kahle. Umoya ingcwele siyambonga uNkulunkulu, umoya ingcwele nangani. I mean siyambonga uNkulunkulu umoya ingcwele ngani. Siyambonga uNkulunkulu umoya ingcwele ngani. Siyanibonga siphinde sibonga uNkulunkulu umoya ingcwele ngani. Nokumlalela kwenu ukuthi ngoba uyena onibekile ukuthi nibe abelusi balomsebenzi. Siyabonga kakhulu, siyabonga kufikile emoyeni wami ukuthi nje ngayenza mistake. Nginibongile phambi kwebandla eVerelem, ngiyanibonga nala futhi phambi kwebandla. It's a way of affirmation, encouragement ukuthi qhubekani nenze kanje. Jesu uyabuya man senifike phambi kwesihlalo sobukhosi, uzonibonga uNkulunkulu ngeyakhe indlela ukuthi nizondlile izimvu zakhe nazalusa, izimvu zakhe nayidlisa izimvu zakhe. Can we put our hands together for the leadership of the Lord? Siyabonga kakhulu bazalwane. Nkosi inibusise. Ngithe njengayenza mistake ngingadlulanga lapho. Siyaphambili ke bazalwane, umsebenzi uyaphambili. It was a dream come true ukuthi sibe namanzi. I-borehole. Yabona ukusuka la mhlawumbe uyalapha, it's about maybe 40 meters if not 50. Kodwa i-borehole is more than 100 meters down. Siye safika phezulu kwamanzi. Zonke siphinde sihlupheke ngendaba yamanzi. Yilento besifuna. Nanokuthi ke ubesachaza kubaba
usibiye ukuthi ake ngichaze ngalo mshini kunomshini une-concept entsha yama-generator manje engakudinga udiesel nopetrol ehamba njengefridge yabona ifridge mayiduma ingamqeda u-3 years as long ingahlushwanga ugesi i-load shedding nona iyaduma nje 24/7 ayifani nesitofu esivutha ngaleso sikhathi masiqeda ukupheka yona iduma uwaya wayo injalo-ke leya nje and sifuna le kuthiwa i-brushless nawo zama-brushes baya omakhenika makuphela ama-brushes le sifuna le ekuthiwa i-brushless ehamba magnetic ihamba nge-magnet yona noma ungayikhohlwa for 1.5 year ungazange uyibheke iyalokhu ihambe njalo ayimi and sifuna into ezokwazi uku-accommodate nalendlu esiyithengayo it must not be less than it must be between 50 and 60 kilowatts ukuze ikwazi uku-accommodate even ama-heater into ezi-heavy without sibe off grid one way ungalokhu khenikwa futhi and ukhona umfana-ke sikhuluma nayo professional una-certificate noma efaka ugesi ufaka uba nelokhuzane yakhe ayibekayo ukuthi ubani obefaka lo gesi la unazonke into edingekayo and umntwana wethu and siyamkhona uNkulunkulu ukuthi mase kuhlangene konke sizokwazi ukuthi sibe nawo lo mshini sikhohle bese siyakhohlwa sikhonzele sikhululekile ngoba nala eThekwini uJesu engakabuyi kuzophela masinyane ukuba sendlini eqashiwe uJesu unayo imali phela yeah so nje nisikhulekise ukuthi sengitheni nisikhuleke hawu ngibe ngithi nisikhulekise bazalwane ukuthi yenzeke lento nale emidrand siphezulu kwalo mchamsholo ukuthi yonke into singabi nasikweletu kuyona yonke into nje sikhonza uNkulunkulu sikhululekile and njoba ke singena kwinto ye administration ebandleni kuhleleke yonke into sibe nama systems amisiwe sizomisa ama committee according to their departments or systems as the body you know has got systems respiratory system nervous system you know circulatory system all the systems are there for the body to function efficiently nathi ke sizomisa lo ma systems singene sithi shi kwi organization yomsebenzi ngoba vele organism yomsebenzi isikhona life is there siyibandla eliphilayo elisindisiwe elizelwe eligcwaliswa amandla amongcwele sekufuneka manje singene ekuthini manje sibe well organized njengombuso kwaSolomon sibe ngabantu abahlelekile in everything ama departments memezela sisebenzela phezulu kwawo ukuze umsebenzi kaNkulunkulu ungagcini ngokuba sibe added abasindiswayo singene kwi multiplication yabantu abasindiswayo izokwenzeka ke lonto iPinetown nje yangihlupha engathi kuzovuleka ibranch very soon ePinetown ngiyayisho nje ngenzela ukuthi uthandaze ngayo iPinetown yes siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane akusekuningi engizokusho ngicabanga ukuthi sofa umoya ongcwele kunezinto asezenzile phakathi kwethu okay ngifuna ukuthini la ubusiso kwabantwana ke bazalwane ngicela sikwenzeni kwisidlo esilandelayo yeah I think enye into uMongcwele ayibekile enhlizweni yami before singene endabeni ngihlushwa into ye-soul winning bazalwane we should engage in telling others about Jesus. There are many ways ukuthi angekho kuloso sifundo namhlanje and we are preparing ama notes for abantu abasindiswayo and nokuthi kwazeke kube into esa procedure esiqhuba ngayo ukuthi mayiqeda ukusindisa umuntu wenziwa njani nikhona abazalwane sibe nokuhleleka because kuba nombuzo othi now I'm saved then what ngoba uma singeze ukubheka lokho ukuthi then what sizoba nabantu abamagundane esontweni abazele kodwa bangana indlela yokukhuliswa ngendlela weyizwa indaba njengathi amachwane enyoka abantu abayibonelayo mabezelo sizoba nama class abantu abasanda kusindiswa
and bonke laba bantu kuba sibe ne-committee especially for soul winning ngoba iyona nto engithe lapha eVerulam nokuphuma kwethu e-Assemblies of God ibandla engikhulele kulo ngasingiselwa kulo babe upastor for 41 years e-Assemblies angiyazi enye into ngaphandle kwe-Assemblies kodwa there were times la uNkulunkulu athi khona asiqale lo msebenzi esiqalile for a purpose manje ke kufuneka nesisize bazalwane nibambe umbono ngoba asithunyolanga ukuthi sakhe ama church goers siqale elinye isonto siqala something that will move a movement ibandla which is alive and well izimvu ezizale ezinye kuyezwakala bazalwane izimvu ziyazalana uma ngabe ushadile njengohana wayehluphekile engamzaleli umnyeni wakhe umntwana kwambiza ukuthi azile nokudla ehluphekile ngisho eseduduzwa umnyeni wakhe kodwa angaduduzeki ngoba unento ukuthi ngishadiwe la kodwa ngibathola abantwana uNkulunkulu wamhambela ke nathi asibe nalokho sikhalo ukuthi ngingasindiswa kuphela iminyaka ngisindisiwe kodwa ngabe khona oyedwa nje ngimzalayo ngimve njani engazali siqale kusalo moya webarrenness siqale kusalo moya wezimvu ezingazali siyawuvala lo moya. You don't start by quoting verses ungaqala ngokufakaza njengalowesifazana othi wozani nibone ongitshele konke kuyezwakala bazalwane ukuhlala kwakho uthule ungabatshela abantu ngoJesu osindisayo babhubhe umama nje kune open air beyenzeka lapha besixoxela bakhumalo ebeyenzeka eVerulam kwakhona umama oyinikelayo kanti sekusele 2 weeks ashona uyabona ukuba kwadileka ke asangamtshela ngoJesu ubezoficwa ukufa engakaficwa uJesu manje akasiza umoya ngcwele asibhabhathise ngomlilo khona lithi izosenza sihluleke ukuthula at my age kade ngitshela abazalwane phezulu ukuthi ngesikhathi sigcina ushumayela la when was it? It was last month kodwa lapho nje sesivele East London sasuka lapho saya eMthatha saya eMount Frere suka eMount Frere seze eThekwini sasuka eThekwini saya eSwaziland sabuya eSwaziland seze eThekwini sasuka eThekwini saya eGoli nje basilana nje sesivele eGoli yabo kwezinye indawo kuhlangana befundisi between 300 400 bazozwa nje ukuthi uMongcwele ufuna ukuthini ngathi ngenxa yemkhulekweni la sikhona simele amagama awu2 simele igama lika Jesu negama labazalwane base CKC. Manje ngabe uba kuthiwa siqashwe nje ngendlela leyo umqasho oyijwayelekile ngabe sesingama pensioners isho njalo yabo uyacabanga umuntu ona 51 years eshumayela sekufuneka ahlale ekhaya kodwa uMongcwele ukuthi you will be fruitful at your old age imasimo singo Caleb abathi give me this mountain at the age of 85 uthi yebo manje angeke ngazi ukuthi nifuze bani ngoba thina niyasibona siyagijima uma samukela abasha basivakashele suke sihlanisa nalabo bamemile noma bashumayizile basindiswa yabo ngiyababona laba bafika bekhumbula uMongcwele ethi ake uyofellowshipa nabazalwane kodwa abanye ngibalangazelela abeze ngawe singahlulwa lo wesifazane uma ufunda uJohn chapter 4 ama-hour esindisiwe kodwa wangena eSamaria wathi akazi ngisho ivesi wozani nibone ongitshele konke lokho kwenza abantu basuke eSamaria kwaba nemvuselelo ka2 days behleli lapho usuku nemini belalela uJesu edonse umuntu wesifazane ubonakala ukuthi bengayiphethe kahle ngoba kuthiwa amadoda abemaningi kodwa uthe bahlangana noJesu kwenzeka izimanga hayi ukuthi unenyanga nomnyeminyaka emingaka esindisiwe unemahora esindisiwe
kodwa sekwazi ukubiza abantu ababizele enkosini. Manje ubuhleli kanje lokuza wedwa kusho ukuthi uyayisontela nje. Ngiyabona nje uyayisontela noma ungavutha uyabuka nje uNkulunkulu laba lo ya ngishiya nesikweletu ngivuna nje ilento ibe uzozo wena. Ibe uzozo. Kunabantu abangeke basindiswe kushumayela mina noma sengithanda kanjani noma ngamemeza ngize ngime ngekhanda ngithi ngiyangibona ngimi ngekhanda ngithi uJesu uyasindisa ngeke bazongibuka nje bamiselwe wena. Uzozo uthi kuzoba mnandi kanjani sekukhona abantu abasindiswe ngawo. Ngoba ngesikhathi evuma ethi nami ngiyavuma noma kusefonini uyamamukela uJesu uthandazela abantu over the phone kuyathakathwa over the phone kuyashayelwana over the phone kwenziwa zonke izinto over the phone nawe shumayela over the phone. Sengishiwo ukhuza idemon khona la efonini. iCenturion ithi asikho isidingo sokuthi emzini wami isho ngezwi ula mina kufika sekulungile ekhaya. Lento iyahamba emoyeni lento oyiphethe. Ungathandaza umuntu eseJapan asinde eJapan ayazani nedistance lento. Ayikho into enamandla njengomzalwane nhlange intshela. Ngabuza irobot uthi how powerful is a Christian? Lathi robot extremely powerful. Ngicela utshela umakhelwane you are extremely powerful. Mhlawumbe awuzazi uGideon. Kodwa ahlele amandla wasebenzi. Now ngeke wabona asebenza until you go outside there. Ngeke uyibone lento oyiphethe ithi yasebenza ungayisebenzisi. Uma akithende ezosolmisa niyitende nina ngokwenu uma ungatshela umtshela umuntu ngoJesu. Liqale ngathi nibuzana impilo. Futhi ube nendlebe ube nehlo lokulalela umoya ongcwele indlebe yokulalela umoya ongcwele nehlo le direction umoya ongcwele. Yes. Yeah. Uthatha ifoni athi umoya ongcwele uthatha ifoni awubingelela usibanibani unenkinga. Hawu kodwa kunjani mntaka mama kumntaka mama. Hawu wena Simangele akwazi wafona isikhathi esi yazi ngibambekile la noma ngiphefumula noma ngiphefumula wazwafona ngesikhathi esi right angithi phela sizigezwa phela ukuthi ususindisiwe awungithandazele phela uyabona ukuba ulibazisile uyezwa cela kwakhuluma umuntu ongcwele wakhuluma kuwe ngathi usuhamba ibanga elingakanani wathi uNkulunkulu wena une healing ministry stronger mawungeze uyenza lento usindiso zoliqhamuke kwenye indawo ube nomona ngoba uzolibona ukuthi kwakufanele kube yimina ke loyo ngisengishilo bakulindile abanye bayaxhuka uzobani wabathinde bavele bahamba yeah ivirtue ila kwe Tuwazi lokuthi ungaphilisa abantu ngokucula nje ucule vele ukuthi ungangeni ungabingeleli sasiye singene kanjalo kweminye imizi angikhumbula singena komunye umuzi abantu babesikuwa amademoni ngathi race besikele kukhala nezinje sidwetshwe engathi besiwa ngerace wathi mongcwele ningabingeleli manifika lapha nicule ngegazi lika Jesu sathi singena nje eminyango sathi ngegazi lemva aqhawula amademoni ngoba senze lento esho uJesu ichorus liyawenza umsebenzi ichorus athi mongcwele ecula sathi as from today ngenphinde nisikwe saka komunye umuzi sasimisitende bengalifuni uNkulunkulu wavela wabadedela namademoni mabele ngisingubo ocingweni sivele zishe lapha zishiswa into ongayazi ukuthi ishitwa lapha futhi singashisi zonke ingubo nase wardrobe kushe zalaba baqondiwe zisale ezinye mayithi uvula iwardrobe kuthi wohla umlotha kwafuneka beze kuleli tenda abangalifuni konke indawo babe balekele kuwe kuthiwa iWhite City la eMabatho noma sinkhohle igama ngathi iWhite City mabefika khona zabalandela lento zathi kubaphumuza nje insukwana zaphinde zawushisa khona babonta yikho lento asiye kuleli tende besingalifuni
sahambisa umthandazo khona bayazi mhlambe ngapha Eastern kuthiwa uvuthani nyamaza uvuthani ya kwakuthiwa uvuthani ovele ushisa ingubo zakho zise suitcase kwesikhathi uyishiye zabanye safika sathandaza lapha noJesu wethu sathi as from today kuphelile ngovuthani sabashiya sebekhonza nathi bebone amandla kaNkulunkulu njengoba silibazisa nje baningi abantu kufuneka sifike kwi-level la masingena kusho umuntu singena athi hawu zalunga inkinga zami madoda hawu nangu uJesu engena yep sifike kulelo zinga lokuthi ngoba phela uthi uJesu mina ngikukhanya kwezo ebesethi nani nokukhanya kwezo yabo kusho ukuthi thina simele uKristu ngoba sinikwe igunya elisegameni kaJesu Kristu yabo kufuneka masingena saziwe ubizwa komfundisi uyi-church member nje nasemsebenzini bathi awuthandaze emfundisi nazi inkinga zisiphethe uyikholwe ubona uyikhole into oyiphethe ungesatshiswa nokuthiwa hayi manje akuthandazwa la kunenkuzi malanga la ungase lingashoni ilanga uthi hawu kuhlangene mahlangana-ke namhlanje awungihamba noJesu ngadla yavuka kwabafileyo mawuthanda uyithaphuze ngethakazelo uyisho yabona eyizwa loo nto uyafa mawuphethe into zabantu ziyakulimaza efuneke zidlulise ebantwini lokuhleli nazo yabo uba ikholo kwesikhathi kuba ngathi uNkulunkulu akakuphendule izinkingeni onazo kanti awumlaleli ukusolve inkinga zabantu ubana bayizwa nje yakwasho njalo umzalwane ngekhohlo wathi sometimes uMongcwele mangabe nginenkinga into ethile uvela ngenze ngifuna umzalwane naleyo nkinga ngesikhathi ngithandazela umzalwane ngale nkinga bayithi uyabuya eyama yisekho ngoba nokungalaleli uNkulunkulu ekuthuma njengoba uMongcwele ekhuluma nje kuyafana phambi kwaNkulunkulu lesifo ne-witchcraft kuthiwa i-disobedient is as good before the eyes of God as witchcraft. Sometimes ucela ukuthi uNkulunkulu hawo amadimoni angihlasela angazi ukuthi ubani ongithakathile kanti ngithakathwe umoya wongalaleli. Kudala uMongcwele ethi xola mxolele lo muntu. Hawu ngizomxolela kanjani into angenzayo akakayibuyisa imali yami namanje. Uyabona ubuza inyama negazi. Ya into zakho asizulunga ke. Ngoba sathi uNkulunkulu maye give instruction ungayenzi. Ubusuthandaza ukuthi uNkulunkulu enze lento oyishoyo oyicelayo kanti wena uyenze lento ayishoyo. Where's into engisho? Please. And ayifuni ma formalities lento yokutshela abantu ngoJesu ayifuni ma formalities. No. No. Njengoba ngisho ngiqala mina ngeke ngiqale ngebhola kwezinye indawo. Athi uMongcwele ake ngixoxe ngebhola nje kanti abese ethi uMongcwele ngizongena ngale ibhola leli. Yabo. Kwesikhathi athi uMongcwele ungaliphathi iBhayibheli. Khuluma ngomlomo. Akithi manje udobe inhlanzi. Khona ezithuswa ukuthi uphethe iBhayibheli bese zethuka. Yabo. Kunabantu ongafanele kumemeze uma ukhuluma na. Wakwamamkela uJesu solo kwasindisa uvela abe namahloni ethi hayi usangitshela ngendaba kaJesu lo. Kunabantu ingakuthiwa hlaniphani njengenyoka. Kunabantu kufanele ukhulumele phansi. uMongcwele umlalele unenkinga lo muntu engikuthuma kuye namhlanje. Unenkinga kalalanga ebusuku. The moment uvumela ukuthunywa uNkulunkulu uzokunika iziphiwo ezidingekayo ama-tools okusebenza. Akunike ngisho word of knowledge. Yabo? Uvela umtshela indaba zakho umuntu. Athi wena ulalanga ebusuku, udiagnose, uyamdiagnose mos. Athi uMongcwele uyangitshela ukuthi wena uzange ulala ebusuku. Uze kwasa ukhala. Avula amehlo umntathi. Utshela ubani lonto? No, i-word of knowledge, i-gift. Kuyasetshenzwa ama-tools okusebenza. Uvula inhliziyo khona uzokwazi ukukhuluma, akulalele. Ngoba uqala wakhuluma into angazange akutshele yona. Obani abayizwayo lento ngisho. Obani abafuna zona lezo yiphiwo ke. Abengezozifaka phansi kombhede. Cishe ngathi kusofa. Cishe ngathi kusofa ngibina ikhuzi. Hayi kusofa. Ngikhuluma izinto. Kufanele ngikhulume lezo zinto. Yebo.
inkemba yakho mayisongiwe ufanayo. Nangizwa ngithi mayenze njani inkemba yakho? Wenze njani? Ugula nayo, uwenza yonke lonto, amadimoni adlale ngawo, agibele phezulu kwengane zakho. Kanti umthetho afuna abe phansi kwenyawo zakho. Kube umuntu njalo nje ohlala ekhala ngokuhlupheka. Mina Nkosi yami ninjani? Asikhona nje ungasho lutho. Usuze washa nezwi. Manje awazi ukuthi inkinga zami uNkulunkulu akazi ukuthi ngayenzani uNkulunkulu. Ayikhulunywa indlalifa lo nto language leyo, ayikhulunywa kanje. Akhulunywa kanjalo. Nangizwa? Ungabi namahloni ngevangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu. Ungabi namahloni. Uthi uJesu nje unamahloni ngami, nami ngizoba namahloni ngayo. If you need a boldness kaMoya Ngcwele, be filled by the Holy Spirit today. Gcwaliswa ngamandla kaMoya Ngcwele ngoba ukwazi ukushumayela ngesibindi ngaphandle kaMoya Ngcwele. Uzobona isimanga kule season le uJesu njobe ezobuya nje. uNkulunkulu is raising up an army as never before. Sihanjelwe uNkulunkulu uza uphethe iziphiwo zikamoya. Yabo? Uphethe yes. Yes. Uma nje uzi-align nje uzi-align nentando kaNkulunkulu, uzi-align nobizo uNkulunkulu akubizele lona, uzi-align. Uzobe sekunika ama-tools zokusebenza. Athi nansi gift of prophecy. Nansi gift of healing, nansi gift of miracles. Ukhona ozomthola esekhishwa isibeletho. But let me tell you, lo muntu sengimnike abantwana. Unabantu uzozala abantwana. Ngizomnika isibeletho esisha. uNkulunkulu akahlula imoto oToyota ama-dealers lawo mangabe kuphela iphathi kulandwe enye iphathi entsha ifakwe. We have seen that uNkulunkulu enze lezo zinto. Usekhona le ndlela. uNkulunkulu abuyisela iphathi ekhishiwe. Ayibusele ibe khona. Isizini yakho le. I say isizini yakho le. Ufike kungasetshenzwa uthi noma kuthiwa imisebenzi ayikho uNkulunkulu uzoyidala nizosebenza ubatshela ngoba ufikela as a representative ambassador yasezulwini ubatshele begcwele umuzi uthi akekho ngeke asebenze phakathi kwenu sengishilo. Because prophetic in your ministry, prophetic ulalela uMoya Ngcwele uthi uthini usukhuluma lento ekhulunywa ngoMoya Ngcwele uconnected noMoya Ngcwele uyangizwa noma uzovula umlomo ushumayele kwi-cell group mhlambe uye emzwini wabantu abangakholwa uzokunika uhlakanipha. uMoya Ngcwele ngeke avume uthi uzoba nje kanti uzemlindelweni kushoniwe moslayika leli chorus alihambisani nalento eyishoyo uzothuthuza mosi la yini lento eyishoyo uzoba nje kube nje ujuluka uzibe emasitha abantu abangakholwa bazothi kusho ukuthi yena umthakathi. So mawuhambile uNkulunkulu ekuthumile hlonipha njengenyoka kube mnene njengejuba. Yezwa Thami uNkulunkulu ukunika izigelekeqe lapha ejele. Unomlilo ongakazi uyibona. Uzokhuluma kanye kuqewule umuntu onama-tattoos ongakhaliswa onama-ring la emacele ama-ring emlonyeni nala ngasolimini ama-ring bayikhuluma into esatshwayo uvele ushaye ngomlilo kaMoya Ngcwele khaliwe phansi ehlelwe ngamandla kaMoya Ngcwele. Hey ngisho kwena sengisho kwena-ke manje angazokizwa nini sengisho kwena-ke Thami awuyangi uyosebenza lapho uyohola lapha. It's just a means, it's not the end yokuthunywa kwakho. The end is for you to win. I'm hardcore criminals. Uma kwasinisa isigebengu ukuya kwase siphambane kusho sasesihlupe kakhulu intambo yalezo insuku. Isigebengu sasesihluphile savuma sathi uzongikhumbula. Ngiyawurelease lo moya sizosho sibeningi sithi uzisho kuJesu Yizwa lento ngisho. Yizwa lento ngisho. Izokhekula izokhala. Mawungena namhlanje nginika umlilo double namhlanje. Mawungena nje ejele amadimoni anyakaza ngoba yonke into abayenzayo abanye bama 28 abanye bama 26 banama altars angasukumi phansi.
wena ufike ne-altar elikhulu laseGolgotha kwaqhephuka amatshe kwafiphala ilanga kwavuma isotsha lathi ngempela lo kuyindodana kaNkulunkulu. Woza shesha woza uqala thatha into zakho in Jesus name right now. Nangu uMongcwele kubeka isandla, nangu uMongcwele kubeka isandla, bambeni Jesus. Nangu uJesu kubeka isandla esinamanxeba. Asikwazi ukuthula as such a time as this one. Asikwazi ukuthula. Asibe o-Esther amangakuthola ukuphumula. Asibe o-Esther. Hallelujah. Ngilalela nonke la endlini. Ngicela nimi ngenyawo. I want to pray for you, all of you. I want to pray for all of you. Ngicela ngizonenza angenza kaphezulu lento. Ngicela izandla zenu zithi. Kusho ukuthi nilindele ukwamkela izinto ezinye beyintshontshiwe usathane ziyabuyiselwa. Wamkela i-breakthrough, wamkela i-solution kule challenge obhekena ingaba legal, financial, social. God is doing wonders, is doing something right now. I'm going to pray ukuthi uMongcwele enze imanga right now. Kuthiwa le wave iyaphuthuma iyashesha le wave. Check lapha baba. Yeah, uNkulunkulu is doing something. Now, ngifuna ukuthi kuwena now uNkulunkulu uthi le intervention azoyenza manje. It's so fast. It's an overnight type of a miracle. uNkulunkulu uzoshesha umbone awuzokuthatha isikhathi eside before lento kade uyamkela imanifeste empilweni yakho uyibone ngamehlo ukufakaza makubiza ukuthi kungena ifoni ethi into zakho zilungile makuyimali ukuthi wanayo imali icheke whatever nikwa hayi niyizwa into ngisho abazalwane obana bayizwa into ngishoyo noma ngabe yini eyitshe phambi kwakho ewuGoliath phambi kwakho niyizwa into ngishoyo sengisho ifindo elingaqaqeki uthi uNkulunkulu give it to me noma khona abantu abakusongelayo bazoshaya uvalo baxabane bodwa abakwakhela isiphambano kulenge bona uma bengaphenduki kusevizwini lokho Psalms 35 bonke abantu abasongela wena basongela umphefumulo wabo. It's either they repent or they perish. Abanye babanjela into zabo ngale culture eintroduce Satan eSouth Africa ye corruption. Kunezinto zakho makuthi ufune ukukhokhelwa ufungabe kade wakhokhelwa kodwa imali zitshontshiwe wena yakho uzoyithola ke ungazange ugwaze. Ngithi kuwe uzoyithola eyakho ungagwazanga. Uzohamba ngenyawo uNkulunkulu ayihamba ngenyawo ahambe ngengilosi zakhe bangalala ebusuku abantu abaphethe into zakho bayithathe ngendlela engesiyo bangathola ubuthongo. Hey, uma kukhona umuntu owenza umndeni wakini uphithizele kanti uyasebenza uhamba ama-altar wrong zizomudla lezo zinto manje ngaphenduka zizodla yena zithi usithuma apha la usithuma khona uyozidlisa nomlilo. uHamani isiphambano ayisakhela uMordekhai salenga yena. Ngithi uHamani isiphambano ayisakhele uMordekhai kwalenga thina ngesikhathi esinqonqothela wayenqonqothela umphefumulo wakhe. Wena ungudontash wena othinta wena kukhala uJesu uthi Sawula Sawula ungichuchiselani na. Anything emnjengembokodo phambi kwakho kodwa umuntu uyalala uvala amehlo imphambi kwakho ikubhekile namhlanje ibhekene nenkuzimalanga ibhekene noNkulunkulu namhlanje.
And wena njengoba uMongcwele ngiqale phezulu kwenza lo mthandazo. Mangifika ekhaya ngizoshaya istembu sokuthi ingaphindi ihlehle iprocess kaNkulunkulu. Namanje njengoba singena kule nkonzo yenzeka kahle futhi kunale nkonzo yesihlo. Yenzeke kahle lento kukhona le nkonzo. uJoshaphat ngesikhathi enxusa intervention kaNkulunkulu ukuthi abalamlele kulempi ezayo ephindwe kaningi kulinale yakhe. Kunendawo athi kuyo asazi thina ukuthi sothini kulempi. Yabo kusho ukuthi kuphela ingqondo yabo. Kodwa amehlo ethu wayibamba imfihlakalo akuwe. Asazi sothini kulempi kodwa amehlo ethu akuwe. Mina ngiyithemba lethu. Sicela thina ukuhlehla emuva kungene wena. Mabizo asabele wathi khuluma ngomprofeti wathi yabona ke njengoba nithandaze kanje kusukela manje lempi akuseyoneni. Uthi uMongcwele ngitshela ukuthi lezi inkinga enifike zibhalwe igama lenu uthi inkinga yami sekuye kaJehova ke manje. Umthandazo wami uthi uNkulunkulu akakazibonakalise aveze elinye side obungalazi ngokuthi asolve le nkinga yakho aze athi go an extra mile ayolungisa nezinto ongazange uyicele. Now uthi uNkulunkulu ke asibamsaneni ke njengoba ngizoba sengithatha inkinga zakho manje asibamsaneni la. 1 kholwa ibambe ngokukholwa impendulo ungakayiboni ngamehlo ibambe ngokukholwa ungakayiboni ngamehlo ibambe ngokukholwa uthi awungayinqaki impendulo wayinqaki inkinga zami Jehova wanginqakisa impendulo uJehova ngokukholwa. Ngicela ukuthi kube ngathi ngimfaka inkingeni uJehova ngokuthi lo Jehova engimphethe la akehlulwa lutho. Ngeke asabe esenza ngendlela ngoba kuzofuneka ayifakazele lento ekade ngisho ukuthi ayike into emhlulayo. Into encane kuNkulunkulu lezi zinto ezikubambile. Into encane kuJehova lezi zinto esinda inhliziyo yakho. kuJehova ngumshumayela la wase CKC into encane ushakanye uJehova I say ushaya kanye kuyosithela uyabona njengoba nishaya izandla nivumelana nami ukuthi ngitshela inkinga ngoNkulunkulu wami enye into ukutshela uNkulunkulu ngenkinga zakho kodwa enye into ukutshela inkinga ngoNkulunkulu wakho enye into ukutshela uGoliath ngoNkulunkulu wakho. Now listen very carefully. Number 2, lalela lo Mpongcwele azoyisho. Uma inento okuxola phakathi xolela lo muntu owenza kube nje ekhaya ehamba into ehanjwayo ebusuku eyobiza amagama akho ukuthi kungalungi lutho kuyifamily yakini mrelease mtetele myeke ungambambela amaqhubu kuzovimbeke impendulo izoseyifikile impendulo ifika amaqhubu egcwele inhliziyo ingakwazi ungena dedela kwasani khona uNkulunkulu ezodedela okwakhe. I say dedela ungambambeli umuntu amaqhubu ngoba leso sandla esibambile ngesikwazi ukubamba into zikaNkulunkulu. Laba baqhuphe inkawo noma imfene bafaka ukudla entweni engathi igula bese bevula imbobo nje elingana nesandla masingena kanje. Mangabe sifakile isandla inkawo
Angithi manje mase ithatha lento kufuneka senze njani sandla? Sime kanje, sisazokwazi ukuphuma. Ngeke saphuma until azayidedele lento bese siyaphuma. Akufuneki nawe usathana akubambe ngonoxhaka njengenkawu. Ukuthi ngeke ngimthethelele, ufumbathile kodwa ufuna ideliverance njalo. Uzokushaya usathana zakuqeda. Nikhona nonke bazalwane? Mama ngwelethi dedela lento oyiphethe, idedele khona ezokwazi ukuthi enze umsebenzi kuwe, akukhiphe sewucushiwe, akukhiphe ogibeni lomcubi. Dedela, noma wathatha indoda yakho dedela, ngoba ungadedeli zonke izifiso zakhe ziyafezeka kuwe. Ngoba une spirit of unforgiveness. Into yokuqala nje uJesu ayikhuluma esiphambanweni wathi baba baxolele ukuze wonke lamanye amazwi awu6 azowasho abe nendlela yokungena nethuna lingakwazi ukumbamba noma beligadile ngoba wabaxolela. Kunezinto abazokuqhupha ngazo bacabanga ukuthi uzofele kuzo, uzophuma ngenkani. As long as ubambisana noJehova lento azoyisho kuwe uzuyenze. Ngicela izandla zethu zikhangeze phambi kwakho Thixo namandla onke. Siza sibandla lakho ngegunya lokuthi singabantwana noma yini sicela egameni lakho njengobaba. Usifundisile ngendodana kuJesu Kristu masicela asothi baba wethu osezulwini. Wathi inkosi yami siqhubeke sithi umbuso wakho mawufike intando yakho mayenzeke. Lokho kuyintando yakho makwenzeke kithi, lokho kuyintando kaSathane mangenzeki. Usiphe namhlanje isinko sethu idingo zalokho kuphila sela emhlabeni singakayi ezulwini. Bana amadlonke abanye badinga izindlu, abanye badinga lokho nalokho, kuyisinkwa lokho Thixo namadlonke semihla ngemihla. Thixo namadlonke abanye abanayo nendawo yokuhlala, abanye kunzima financially. Egameni kaJesu Kristu as a provider kubantwana bakho, uthe inkosi yamazwini lakho ngondlile ngikhulisile abantwana bangihlubukile. Ungumondli wabantwana bakhe Thixo, njengoba sizelwe nguwe uyasinakekela. Bana amadlonke ingakuthe noma yini sicela egameni kaJesu uzosenzela yona. Singabantwana bakho ke Nkosi, ngenhlobo abantwana bakho bemile kanjena Nkosi yami, haleluya, banenkinga ngokwahlukahlukana kwaso. Wena Nkosi yami unamandla uconfuseki, uyabenzela abacela kuwe bekholo. Egameni kaJesu Kristu ngibaletha ngeqoma kuwe. Bana amadlonke ngicaphuna nenkinga zabo, nginikela kuwena ngoba uthe masiphosele kuwe zonke inkathazo ngoba uyasikhathalela. Angikuningi nokunika ngiyakuphosela Jehova, vuma ngikuphosele inkinga, ngizingcothule ngizithathe kubona, ngiphosele wena Jehova egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Kubonke ungaphumi noyedwa bana amadlonke ethwelela endlini ngegama likaJesu. Ungaphumi noyedwa esakhala inyembe zosizi, akaphume ekhale inyembe zentokozo, inyembe zedeliverance ngegama likaJesu Kristu. Noma yiluphi uhlobo lwenkinga wena likwehluli Jehova, uyangena haleluya njengengonyama mnikeni kaJuda, uqabula amaketanga, uphula amajokwe, uthulula imithwalo egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Ama-storms, financial storm, moral storms, social storms, all kind of storms ziyathula phambi kwakho bana amadlonke. Engathi ngakuzwa uthi peace be still Thixo namadlonke. Whatever storms noma iza ngobuthakathi noma iza ngayiphi indlela, wena abakhulula abantwana bakho. There's deliverance that is taking place right now in their lives egameni kaJesu Kristu. Kuyenzeka Thixo namadlonke noma ngabe bathakathwa noma balalo kwabaqa, when we reverse everything, you are raised to destroy the works of the devil. Egameni kaJesu Kristu waseNazaretha, the works of the devil is destroyed right now. Bana amadlonke nakathe sebejabula bathi impilo bana amadlonke yabantwana bakho ayiphumeleli, ayiphambili. Nalabo Nkosi yami ababasongelayo nababafisela okubi egameni kaJesu Kristu, nababakhela Nkosi yami uzungu egameni kaJesu Kristu, bakhela impilo yabo uzungu. Bana amadlonke bahlasela inhliziyo nemqamvu yeso lakho egameni kaJesu Kristu. Yala Jehova ungavumi, I say yala Jehova ungavumi babe impango yamazingo kaSathane egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabahlwitha zonke inkinga nenkathazo nezifo ezibaphethe
ziyasha ziyaphuma nemimoya awusebenzi la kuphela ngisho emakhayeni abo wenza operation Shanela uyashanela ungena njenge lomlilo oqothulayo uyaqothula yonke imisebenzi kaSathane ngegama likaJesu ngegama likaJesu I say ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu hey ngegama likaJesu amaketha ngaqabuka in Jesus name in Jesus name in Jesus name in Jesus name biyenzeka babona amadlonke biyenzeka ngegama likaJesu umasikholwa let's celebrate let's put our hands together sikikize sishama kwela hey victory is ours hallelujah yes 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 hallelujah hallelujah talalabasada make a joyful noise unto the Lord hey hallelujah Jesus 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 biyenzeka devil is a liar biyenzeka Still Mama Shaba Sibongele, still Mama Shaba Sibongele. Hey, hey! Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Whoever Heavenly Father, akukho kungenzeke. Ukuthixo kaJeremiah 32, verse 27. Angisiye na kuJehova wenyama yonke. Is there anything too hard for God? Oh, hallelujah. Siyabonga amaFosi.
Singahlala phansi ebukhoneni benkosi bazalwane. Siyabonga kakhulu ukubambisana. Siyabonga kakhulu ukubambisana. Siyabonga. uNkulunkulu khona abazalwane. Hambani ngesibindi. Hambani ngesibindi ningesabi lutho emhlabeni. uNkulunkulu khona, he's your God, he's your Lord, he's your master, he's your father, he's everything to you. Ngesabi lutho emhlabeni. Noma inyama ngesaba kodwa qhubeka wena uthemba uNkulunkulu in your spirit, in your heart, keep on keeping on. Athi uDavid emhlanga esaba ngothemba wena. So noma ngabe ikhonto esabayo enyameni kodwa awuhambi ngokwenyama uhamba ngokomoya. Egameni likaJesu Kristu siyabonga. Socela ubaba beze phambili sisangene enkonzweni. Now the covenant is in the blood. Isivumelwano esisha sethu noJesu Kristu sisegazini lakhe. Singabantu abasivumelwaneni. Igama lomshado liyafana negama lesivumelwano ngokwebhayibheli. Abantu abasemshadweni bakwi covenant relationship. Now we are sealing off that the devil may not be able to reverse what God has done in your life today. Uvamisile uSathane ukuthi mangabe ucela into ayiblock. Kade ngilalela umzalwane bekhonza uSathane for 13 years. Especialize kwa department yokuthathwa kwemali zabazalwane. In the kingdom of darkness yena ephethe department evimba imali zabazalwane ezikhona zithathwe kuphuka imoto kwenzeke lokho ukuze imali oyithola ungayiboni ishonaphi. Kuthiwa inhlobo nthiwa amagama lawo mademoni. Trainers. I trainer imali ungayiboni. Aphizi ngokuthi wena mawuholile kuzoba khona into ezokwenzeka efuna imali. Into ongayibudgetelanga. Yaphela imali inyanga awunamali. Sebenza lo msebenzi nje. Mawuthola imali esigaxa. Mhlawumbe wasukela umuntu wakupha 40,000. Khona into ezokwenzeka. Mhlawumbe uzoba nemvula kuhamba uphahla. Lothathe lo 40,000. Usebenza lo msebenzi lo mzalwane. Ngesikhathi esakhona uSathane for 13 years. Wathi la amanye amademoni ona avimba imali efuna biza kuwe. Ayivimbi ukuthi ingezi kwena. Kuthiwa ama blockers ablock imali zabazalwane. Uthi if you are in right standing with God, unelungelo lokuresista urebuke. Uhlakaze umkhathi. Ngegama likaJesu. Kuyazwakala bazalwane. Esinye spirit sihlala engqondweni. Si operate ingqondo yakho. Ukuthi ube wasteful uhluleke ukumanage imali zakho. Uthenga into noma ungayidingi. Uzo impress umuntu ongamthandi. Uthenge into singekho isidingo. Ngabe kuthengwe into ebalulekile wena uthenga le. Ngobona usibani banayithengile kanti operation yemimoya operating ingqondo yakho. Isicathulo ubungasithola ngo 1500 uyothenga igama laso ngale ngo 3500 1500 wesicathulo u 3000 wegama wena uphezulu uthengana namagama. Obana bayizwa into ngishoyo ube impulsive mawuthenga uthenga into ongazange uyiplan ezofika ihlale futhi lapha ningasebenzi. Now kufuneke leso spirit ngoba sihlale engqondweni sisirebuke ngoba sizoba prodigal. Niyenzwe ngeprodigal son. Igama elithi prodigal lisho umuntu osaphaza ingcebo yakhe ayichithe. Ama spirit usuku under operation. Mhlambe kunzima into imali yokudla la ekhaya kodwa wena usuthenga iwiki ka 3000. Ayibona operation ke leyo.
Kufanele sibhasobheke lapho asibona abangawazi amaqhinga. Kufanele ubone ukuthi la ngiya-operatewa ke la. Obana bathi sisekhona. Manje ngifuna kuvimbeke lonke uhlobo lamademoni oluzodla imali zakho. Niyangizwa? Enye indlela a-operate ngayo amademoni engqondweni ukuba ube indecisive, uzeye, ube lazy to think. Ungabi nama business ideas wena ulinda u350. Ube ne-mentality ka350. Ngesikhathi usayolanda lo 350 usebenzisa itax ethatha u50 rand. Kusho ukuthi umthetho wakhe uyolanda u300. Njengoba umuhle kanje wena uphila ku350. I-capacity, the-potential uNkulunkulu ayifake kuwe ekwenza ukuba ube nobudlelwane noThixo ngemvelo yobuThixo, ube nemvelo kaThixo. Ekufanele ngabe ucreative when uyaboleka uboleki, when unama-business idea akwenza ube millionaire. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu okunika amandla uthi accumulate i-wealth. uNkulunkulu okunika amandla nama-business idea. uNkulunkulu angakuphilisa nje ngama-curtain, wenza ama-curtain akwenze ube ne-skill esiza noma ongcwele. Njengomama Mahlaba. Umama Mahlaba azange ngafundela ukuthunga kodwa wathunga wathunga ingubo zomshado umoya ongcwele ebhizi emhlokuzana. Abantu ababethenga ingubo kuyena kwesikhathi babe might u3500 babefika no4000 athi ngeke. Abantu bebengibuza ukuthi ngiyithungisephi le. Hayi lo 3000 engibuza wona ngcono 4000. Ngoba ulalela umoya ongcwele uthi uthini? Ngambeka izandla ngabeka nomshini azothunga ngawo. Izandla ngabeka izandla kahle release umoya ongcwele. So indaba yokusonga izandla uNkulunkulu ekunika amadoda awu10 lokhu usonga izandla agodole angathi ama-ribbon. Sulinde u350. Hayi awuyona intango ka350. I'm declaring to you right now. Awuyena nje umuntu ka350. At least iba umuntu ka3.5,000. Ngisho into encane futhi nalapha. Iba umuntu ka350,000 not u350. Faka u0 about 3. Yeah, kufanele basibone thina kunje kusehlane kunje basibone sidlimana ehlane imisebenzi ingekho kodwa sibe ngama-millionaires. Ngiyawadala right now ama-millionaires la ngegama likaJesu. Hawu hayibo uyezwa lapho Majosi, uyezwa lapho Majosi nanja uyezwa yeah ukulo department wena e-finance kingdom akekho ozomela ukuyi-business partner noThixo awedwa kula business. CEO uThixo qho. Ngeke bayithinte. Ngeke bakuthinte nendlu yakho akekho. Nongaya ukuphi la yakhona ayema-altars le Central Africa ezama ukushaya wena. Is wasting time and money. Never. Never. I say never. Never. I'm saying this, I say never. Singudwebile umqobovu wegazi kaJesu akweqiwa. Akusondelwa kini. Ningabaka Psalms 91 nina lapha. Bamfike umfunde ekhaya. Malibonke igama lenkosi. Yes. Wesaba. Kudala bobuza kuthina noma Mahlaba. Kodala sidlule ezintweni. Efungaba kasikho la. Kodwa singenkani, sikhona ngenkani yasezulwini, sikhona ke. Singekho nesikhali namasango eHides ngeke asehlule. Sesingena ke etafuleni lenkosi. Ngena uthandaza, ngena ubonga, ngena udumisa. Ngena expect something unique in your life. Your life will never be the same again. Mawathinta la konke ezokwenzeka. Sengishilo mawathinta la wangena ngendlela eright yabasindisiwe la abayihlambululayo la le litafule lenkosi. Njoba hleli kanjena nje livutha umlilo. Igazi kaJesu leli. Ungalibuki ngamehlo enyama. Uzobona ijuice.
ngale kwejuice khona igazi kaJesu. You are taking off the blood, you are taking off the body of Jesus Christ. And there's going to be something miraculous that's going to take place in your life. Malibonke igama lenkosi. Ake sivala amehlo babona amandla onke. Search our hearts. Akube lona lo wathi Nkosi search me. Lord, la kunephutha khona Nkosi ngicela intethelelo. Igazi lakho lingihlambulule kuko konke ungalungi. Ngiyazimisa phambi kwakho Nkosi. La ngaxolanga khona ngiyaxolisa. Whatever umoya ngcwele ayikhombayo Nkosi efuneka ngiphenduke kuyo ngiyaphenduka ngiyavuma. Search me Lord. Try my heart. Egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you Father. You are cleansing me. You are forgiving me. I'm ready now for the table. In Jesus' mighty name. Amen and amen.